Na indaba endala imphica abadala ngiyaphica. Lafa elihle kakhulu. Ukubavumula kwezingweni ezingwenyama ehlane zimemeza isizukulwane sakakhetho omthandayo. Ngoba ibona abalandeli bebhodwe eliconsayo. Ngabalingani benkemane, ngabashayi besinqa melithambama. Laba sebevele bahlala abazinza komashonisa ngosopolitiki basesportini. Kwamama ongazalanga kwasango liyasivala kwabhodela siwa ngompheki wakhuza wababazi nokuhlupheka. Hebona inkati isondela ngaseziko efisa ukuthatha isidikiselo salobheseni ekade yonana ngawo impuphu aphebeza ikati isuke ngaseziko. Kodwa amajongo ekhona egcwele ibala. Lana kukamfazi ongemama ngoba uthi kwesakhe isibeletho kwavundla amabululu mzukulu. Lana kukamfazi ongemama ngoba uthi kwesakhe isibeletho kwavundla amabululu mzukulu. Le ndaba yakalo mama kayisakhuluni isixoxa ngomkhuleko. Ngoba njalo unamandla umkhuleko. Angeke ke siwazi thina ngoba sukhumbula njalo masesihluleka. Ngoba njalo uNkulunkulu sesamphendula thina iphilisi lekhanda semkhumbula kakhulu uma kubuhlungu ingabe ekhanda ekhaya noma sesikhaya. La elihle kakhulu. Ukhala lo mama othi usaphenduka umtshingo betho ubani ngoba izingane zakhe sikhonjwa kanhliziyo ngisi. Uthi yena uyasola kazalanga kepha wabula amathumbu. Uthi kwala ngisho kusetshenzwa lapha ekhaya lezi zingane ziphuma emva kwendlu. Asifuni ukwenza lutho. Kuze kudunusa isalikazi ebaleni nikhona ngabe ngiqondile. Lo mutheni ugayayo ngabe nithi uyophuzwa ngubani. Laba phela baconsi phansi sebeyasebenza. Noma kunetiye lapha ekhaya bafuna ukusebenza. Mina kangazi ukuthi ngiqondeni yeke izethembiso zabo bengithembisa. Enkathi ngisabakhulisa ngibafukamela. Buka namhlanje bangihlinzekele ezipini. Kwala ngisho ngabe kushoniwe ke kwamakhelwane. Laba bafike bahlale ezimotweni namabhodlela abizayo. Namantombazane nezimoto engakaze ngasigibela namhlanje. Uthi ngelinye ilanga ngidondolozele ngaze ngayofika emtholampilo ungekho ngisiza. Khala lo mama. Uthi okubuhlungu nje ukuthi lithi iBhayibheli ihloniphe uyihlononyoko uzinsuku zakho zande ezweni. Kodwa laba sebehlonipha abangani babo ukudlula abazali babo ukuthi sibangani nabangani babo kangazi. Uthi omunye usezonda uyise ngenxa yolimo likanina olela ukhwantalala nenkwethu yakwanzondo. Uyazi ingxabane phakathi kwama wakho nobaba wakho ayihlangene nawe. Akusilo nje idoko eligayele wena le. Yes, ngaliphuza ke kodwa ngoba seniyayiphatha. Sathi salikazi esizala mina ngenye ilanga uphoswa yini endabeni zabantu abadala ungisakhipha. Nami ngibese ngibuza kodwa ngizange ngayithola impendulo. Saqhubeka lesalikazi sithi kimi uyazi mzukulu lona wathi ngisola yena lona wathi ukuzala ukuzelula amathambo. Ngoba wami amathambo wangigubhela ithuna ngcwaba ngisaphila ngisadla inhlambana. Maqede behlisa ngesavana. Ngakho ke ngiyathemba siyavana ngisola imvana. Ngisola imvana kaJuda ngokungisikaza ngesibeletho sakalashi. Uthi ngoba ngelinye ilanga ngeke ngayishaya impembe base basikhipha sonke sibayela izinkomo zikaThunjana wami. Engangumzele eyedwa intombazane lapha ebaleni. Yasola ngokudayisa ingane yami. Uthi ngoba ke kwagida uthe wane ephekwenje waze kwase kuseni. Uthi ngabe sengiphuma ngimenyezwa ngomakhelwane ngithema ngifika kubo bathi phuthuma mankosi. Phuthuma mankosi uphuthume nomlahla nkosi. Akusizona izingane zakho lezi.
uthi ngithema ngifika mina ngasibona lesi singane ngacacela ukuthi ibalala kamcincwane emathuneni bese licasikile lavele laqoma ukubashanela labafaka egodini vele zonke izibi siphelele emgodini yebo igodi bese libafanele osanele sasho sakhali salikazi sasempophomeni saphamisa isandla somnxele sathi mzukulu ngiyayizwa lento oshoyo inkinga labazali banamhlanje sasisho okanye isaga eyomile iyaziyela kodwa laba izingane zabo sebeyaziphelezela kwampilo ingakho ziphuza nje ukuthomba kwampilo wathi emhlabeni kuhlonishwa kabili mntanami uhlonipha umhlaba nawo uzokuhlonipha kungenjalo uzonigwinya ngaphandle kokucabanga kabili isenza samuntu wabe sethi umuntu omdala uyazi okunye ofuna ukwazi ukuthi uhlonishwa omncane uhlonishwa omdala wathi bathandeni abazali benu noma bengenalutho ngokwenza njalo ngiyobonga emaphakadeni sibesakazi sesibelethe isandla sokunxele sathatha ubhoko laso sabe siphuma ngomnyango sathi utsheleni abasazalayo ukuthi inkonyane ukuchithile umuntu akithi ngizumoya la inkonzo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo kanti nepensele bengibhala ngalo lapha ngelomsizi libe selibika usizi ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nalikheli ngezansi lithi imbongi yosizi